ngabona into engakaze ngayibona before. Amanje ukamele frijini Wenze njani? Yabona isebenza lokolokeni uphuzayo la Awubheke wenzani? Amanje ukamele frijini Awubheke wenzani? Yabona isebenza lokolokeni uphuzayo la Family izibuzo zethu lona. Amanje ukamele frijini Awusezwa nokubanda, awusezwa lutho nje. Wenza ndo ukamele frijini. Ukamele frijini ndoda. Yini ndo ukamele frijini? Ubani? Ukamele frijini ubani ndoda ukamele frijini lo. Wawu ndoda ukamele frijini. Wawu ukamele frijini. Ubani